Utangihloniphi mina masangiphathele black card yami nozuka abaningi ngoba ngisakho omncane ngisakho omdala. Hayi ngiyamleli card yanziyalo lento hayi ngibonile la lokho ifanele njalo. Yabona manje sekushonda ukuthi ke manje ufuna ukuswipe umgobe manje uqobo lwakhe. Ngizwe nje ukuthi njani kuye umuntu omuhle. Ukuthi ufuna ukubona ukuthi udla kanjani uma umfuza befa. Ntunsula mngani wami. Ngiyakubona usungikhumbule ntwanazi. Ngizothi ngisuka nje ngibe ngiswaphe eyodwa nje ngale black card yami yase FNB ngoba ngiyakubona mfana ukuthi usoxakekile ngizoyiswipe nje eyodwa kuye ngake mangithanda. Ngikushiya neyodwa mhlawumbe ngizokushiyana lokho kwisigqisha imbana kwamantombazana. Le ngathi inkulu basopha ngizoyiswipe mfana. Black card le lithiwa black card udoti lonto le elekuchonywa black card indlamleni zayiphatha nini black card dala kabi kodwa wazuza uhambe ethi kef black card mangabe phela black card umthandeni yini abanike abafana bakhe laba bomaceceke imali laba nje abathi anginamali ngichoma ngento engekho nayi black card la engichoma ngayo futhi ngiyachoma ke manje black card yami la uno 7200 uJanuary njalo lo into engizimisele ngayo ngifuna ukuyoswiper abanye abasakaza bo2 komnye umsakazo odumile abasakazayo lapha ngibaswipe